In the Bankulu.
ngisathokoza uStella ukuthi zafika lezi insizwa zamthatha zamfaka emotweni encane phakathi nendawo ngemuva simbophele intaba uthi-ke kwahanjwa indlela ende uthi zathi masihamba sedlula sahamba sibheke nomgwaqo oya eKZN uthi lezi insizwa uthi kodwa phambi kwami ngambona into ehla njengomnyazi wezulu ushade mdala uthi ngokuthi ngambona lento eyombali ehlakana imoni laba bantu yeka
Ngiyakuzwa. Futhi ngiyasho. Ngamshiya siya ungishiya. Kodwa inkinga ngicabanga ukugalatela yona. Mina ngihamba ngeproof. Wena mawahamba awuphethe lutho lufaze tuhambile. Khona lapho khona wakakho. Sibe iwe Tina sonke. Awusimenywa inkosi yezalatha. Awusize
ayikho. Silela ngoba kazenze nje isalwa. Dikala mini ukuthi ngizanyongela thina. Sizazohamba manazana tabaki ukhona abantu awungamisi yawo sobanga ike. Athi mina ngalo umntana, umntana njalo usizo. Ufike kanjani? Lapho bakabangozi sinenkinga kunabantu khona nje lapha. Awu nokuthi ayobona umfowabo noma kubuka. Khona umuntu lapho usenathekeza akazange ukuthandazela umuntu omkhulu. Uthi mina ngifuna ukugijima manje. Kuleli bandla ngigijima. Bona. Siyafisa sifana nomnenke uma ukhawukiko phamwawo unempondo umnenke ezenze njena impondo zomnenke eyithambile ezivakabaka mawuphazamisa umnenke uyayifoda impondo zawo uzenze njena esiyathula amazi umsukuthandana mawedlula isimo phambi komnenke okwaleso sikhathi besiyiqaqa impondo zawo uzenze nje uthi mina ngiyoyazi lezo ndikona manazaretha ngingabhore sesiyaphela isikhathi sami umnenke maqhamuka umuntu ethiwa umnenke ngiyabona wena usuzoshubuka uyaphapha esontweni umnenke uphendule uthathe impondo zawo uzenze nje uvale bese uthi vala nkosi indlebe zami Kudala ngasikhathi sababamkhulu
Leseshowe ngiyakhumbula le ndaba yayixoxa uMphangeli sisethini sine siyanabukela uthi khona inyanga yangapha eShowe igama yayo kwakuthiwa uNdebele. Uthi le nyanga kwakuthi bafike umuntu ejazi weNdebele nginomnye umsebenzi engamfuni ngifisa ngokusombuluka ukuthi uzokwenzela ahambe sale kujabula imnika. Uma
Lou.